Shalute esandleni enkulu singabuhlala phansi. Shalute Yesu esandleni enkulu. Shalute Yesu esandleni enkulu. Oh hallelujah, hallelujah. Shalute phezulu ekhanda lakho. Shalute esandleni enkulu. Namhlanje ukhonjolwe, namhlanje uhanjelwe. Oh glory to Jesus. Ufanele abantu benkosi. Namhlanje kusihlwa ngaphelele ngaphambili. Awubaba uvangela uthosi sishaya izandla azafika phambili ndoda inyanisole engafana nomoya kufanele uvangele kahle nesipini langamandla shaya izandla ezinamona. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angithathele ithuba ngibingelele kakhulu egameni lenkosi. Amen. Ngibingelela ubaba Bishop Celiza, Mam Bishop Celiza, ibona ngibazi abanye ngokwezibongo zabo ngizwile kuthiwa khona nobaba uMthwane. Amen. Kodwa nje nonke bazalwane ngcekile uNkulunkulu ngiyanibingelela egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Bakhona ke nezisebenzi zikaNkulunkulu zesifazane nazo ngokwephiwo zazo ngiyasibingelela kakhulu egameni lenkosi. Umphakathi wasemalangeni ngiyawubingelela kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabingelela. Amen. Qale ngixolise kakhulu ukuthi ngifike inkonzo seyiqalile. Amen. Cha akusiwona umkhuba wami ukuthi ngithanda ukuthetha phezu kwabantu. Amen. Nami ngiyathanda ukuthi abantu bathethe phezu kwami. Amen. Sike nje umuntu aqhamuka isikhathi sekahle inkonzo yaqala phansi izolo egameni lenkosi. Amen. Washo ukuthi ke namhlanje ke ngibantu abelungu. Amen. Cha kodwa uNkulunkulu ke wangenzela umusa ukuthi ngigcine ngiphumelelile. Amen. Ngiyacela ningithethelele kakhulu egameni lenkosi. Amen. Cha ngumntwana kaNkulunkulu ke nami. Amen. uJesu wangisiza. Amen. Emsizweni bami. Amen. Ngiyangithanda ukuthi ke uma ngizoma phambi kwabantu abangazi isiqiniseko sokuthi kunabantu abangangazi ngiqale ngifakaze ukuze lento engishumayela ngayo kube ukuthi iqale yasebenza mina. Amen. Cha nami nje ngangiphilela njengabantu bonke. Amen. Kwasho ukuthi uNkulunkulu unohlelo nenjongo ngempilo yami. Amen. Nami ngalandwa kwakuyiwona useyili kanje ngiphenduka. Amen. Kuzobe ngathi bengizwa kulo okade fakaza izolo ukuthi naye wayengenela nje kuseyili. Amen. Ethi ilandelele owesifazane. Amen. Ngangalandeli ke mina owesifazane ngangena nje nami ngiphushwa okwakungibambile. Amen. Ngikhumbula kahle ukuthi ngayi kandayelele insango ngibona useyili nje ngibhizi ngishukela insango yami. Amen. Bangibona useyili ngithi kwenziwani lapha? Wathi hayi laba basindisiwe. Hayi bese ke ngiyithatha ngensango lento. Amen. Bese ngiyithatha ngensango ngithi hayi ke ngizoke ngiyobabona. Ngishaya insango yami ngigcwalisa ikhanda. Amen. Angingene phakathi. Ungahlala ngemuva etendeni, ngayihlalela ngemuva. Bayishaya insango engathi bayayibona. Amen. Ya, bayishaya ngathi bayayibona insango. Ila engqondweni nje. Bayishaya ngathi bayayibona. Lapho ngaleso sikhathi ngibuka amandla kaNkulunkulu, lo muntu akangibonanga. Kodwa amandla ezwi akwazi ukuyilanda ekhanda insango. Amen. So nami ke ngaphenduka. Amen. Insindisa hayi ukuthi ngayiphupha ngiphuphana. Ya insindisa iphushwa awuyiphuphi insindisa. Futhi awuyinele beleni. Amen. Mhlawumbe kusonto kuyenze kungamncela mhlawumbe ungaphupha mhlawumbe kuthiwa nasi lokhu njani isiphila kufuneka ubhakele isiphila lesi. Ungaphupha lo kodwa insindisa
mawuphenduka babala. Hawu amen. Kwasho ukuthi lento seyingenile. Ngoba seyingenile ndinamandla. Masingenile yona ethatha over ekulawulayo awungamsenza lento ethandwa uwe. Hawu amen. Hawu amen. Ngaphenduka-ke na ngizofunda manje nje ngiyofuna kwamfishane ngifikele ethi ngifuna seshe esigodini. Hawu amen. Ngaphenduka. Hawu amen. Futhi-ke uma ngiphenduka ngenza sure ukuthi njengoba bengizenzisisa izono ezweni kufuneka noma sengiphendukile ngilenzisise ivangeli. Hawu amen. Ngoba inhloso yokuphenduka it's not about ukuthi fashion kodwa ukuthi mangidlula emhlabeni ngingaphinda ngobonana naye uNkulunkulu ngihlale naye ngidle ifa nombuso waphakade. Amen. Sengisho ukuthi abazali bangimilela angiyena uDumakude. La ngisuka khona bayazi ukuthi ngikholwa. Bayazi ukuthi ngumzalwane. Nasekhaya unkosikazi wami uyazi ukuthi ngumzalwane. Mangihambile uyazi ukuthi ngiseyokhonza uNkulunkulu. Amen. Nginayo wesifazane oyedwa. Unaso isibeletho. Nginayo wesifazane oyedwa unaso isibeletho ewomb. Amen. Unaso isibeletho. Yabona umuntu okhuluma namhlanje kufuneka yonke into okhuluma uyicacise ngoba isikhathi sokuphila kusona kuyaphithizela. Ziningi izinto ezenzekayo, izinto ziyahlalakezelwa. Amen. Unaso isibeletho. Ya unaso isibeletho wesifazane. Ya. Ngoba namhlanje kuyenzeka ukuthi ubone ukuthi imphunguleli yinsizwa nesilethu siyasho ukuthi isefa leli singakukufa kodwa sesidlala ireyisa kodwa kuthiwa hayi owesifazane. Amen. Amen. Wabazalwane lethi phephe masithenge iqiniso singathengisi ngalo. Amen. Mina noma umuntu akanamagama amakhulu kangakanani angimhloniphi ngoba ama-titles kodwa ngimhlonipha ngoba ntolo. Amen. Ngizwela ngifuna usunamagama amakhulu kodwa mangikupheka i-character yakho i-correspond leyasezulwini. Hawu amen. Hawu amen. Ake ngiyichaze kanje lento bazalwane. Sengizofunda ngihlale phansi. Uyabona uma uyindoda ufuna mangibuka wena ngibona unkosikazi wakho. Mangibona unkosikazi wakho ngibone wena. Ngoba uma abantu behlanganiswa abashadayo kuthiwa seninyamanye. Amen. Joseph njalo bazalwane. Seninyamanye. Ufuna ngithi mangibona wena ndoda kaNkulunkulu mangipheka umkakho ngibone ukuthi hayi impela ngiyeda kaNkulunkulu. Nokho bona uyakwazi ukuthi luwosose ithiko kumkakhe. Ugobo ongathi niphila nomuntu ninyamanye kodwa ugobo lwakho lungasiwohlosi ithiko kumkakhe elala naye embhedeni evuka naye. Angiphinde le nto basabana. Mina kunamadoda ahlonishwayo kodwa uma ke ngabuka ngabona unkosikazi wakhe noma engakhuluma into enkulu kodwa bengabuka unkosikazi wakhe ngivele ngiyeke. Amen. Amen. Ya ngoba uma uyindoda ugotshiwe funa ugobe phakathi libone kumkakho. Correct.
It's about character. Futhi yabona bazalwane ngibingelela kahle ngoba ngakazi umntwana kaNkulunkulu ngothusa. Angizange ngisho ukuthi ngi-marriage officer ngithi. Angizange ngisho ukuthi ngiyi-counselor ngithi. Kufuneka kade bazalwane esikhathini sanamhlanje. Umuntu ofuna ukuba i-marriage officer akahlale eceleni akamenteleni. Nomuntu ofuna ukuba i-counselor akamenteleni. Ayeki ngeke wayezoshumayela ivangeli ngesibindi. Oh, amen. Namhlanje kwanda ama-marriage officer, kwanda amakhansela. Sifuna uThixo asinike izindlu, sifuna uThixo asinike imishado. Ngithi mina kufuneka kuqaqe i-motivational speaker ayimeteleni, i-marriage officer ayimeteleni, i-counselor ayimeteleni, bese uyeka ingcebo ishumela ivangeli. Hawabe ngoba umotivate uyamotivate umuntu esesonweni. Amen. Futhi sona masesingenile kuba namavesi umuntu awakhulumayo. Hayi umuntu nje ukhuluma ngokuphithima kwenhliziyo yakhe. Yeke ekhulumayo into ephithima enhliziyweni. Amen. Usokusho bani? Uthothe lo muntu oshoka nje umuntu oqinisa na ivangeli. Usethi umuntu ukhuluma ngokuphithima kwenhliziyo yakhe. Bazalwane abekho nabantu ababekhuluma lenkulumo engiyikhulumayo. Kodwa kohamba isikhathi kwavela amahlazo kwimedia. Lo muntu umbuzo yini emlimazayo amakhulumo iqiniso. Mawufunda Isaiah 58 verse 1 lithi memeza ngezwi elikhulu. Utshele abantu isiphambeko zabo. Ungazibambi. Amen. Ivangela nje umuntu okugidazana nje. Ivangela nje umuntu okuthathenana. Ivangela nje umuntu okugida nje. Kodwa ivangeli yinto epheduda. Amen. Hallelujah. So ke esikhathini sanamhlanje bazalwane akekade abantu ababashumayeli nama-marriage officer nathi abanqakisa imishado baningi abantu banqakisiwe bazalwane umshado phambi kwenu. Abanye banazi izithuya ezima-divorce babuyele zona babuyele ejikini. It's because banikezwa izinto ey'phathekayo but abanikezwa isource okuwuNkulunkulu. Ngokuthiwa uNkulunkulu uhlala ezweni umzondle ngokukhwabeka mina ngiyokunika okufiswa inhliziyo yakho. So thina uma simekeseli sizomemezela the source, hayi into ephathekayo but the source esothi noma iphela kodwa uyazi ukuthi isource unayo. Amen. Banqakile awukuthi Nkosi yami umshado uphelile. Futhi masuphelile kube ngathi umshado omubi. Kanti umshado omubi uyena wasuka ngena ngale kwesource. Ake ngikhulumela phela kwaleli verse isithandaze bazalwane egameni lenkosi ngoka Luka 23. Luka 23. $39, $40, $41, $42, $43. Verse number 39.
uJesu esiphambanweni verse 39 njalo silisele sezelelezi ebesiphanekiwe samhlambalaza sathi wena awusiye uKristu na sisindise kanye nathi sase siphendula esinye sasithethisa sathi nawe awumesabi uNkulunkulu ingani ukuloku kulahlwa nawe na thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukele okulingene nesikwenzile kepha lo akenzanga lutho olubi sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise Ngala ungiphindele bese uyathandaza amen verse number 39 njalo esinye sezelelezi ebesiphanekiwe samhlambalaza sathi wena awusiye uKristu na zisindise kanye nathi sase siphendula esinye sasithethisa sathi nawe awumesabi uNkulunkulu ingani lokhu kulahlwa nawe na thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukele okulingene nesikwenzile kepha lo akenzanga lutho olubi sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho yilo Nkosi lakho namhlanje ebusuku hlanganise ngalo khoza kumbe sile phamuli sakuza ukukhuluma ngayo imfihlo embatho kodwa ke moya esitha iguqa ethobela izwi lakho ngoba yini namandla yini liphila ngaphakathi kweNkosi phakame kakhulu ngoJesu inkosi umthobile amen amen nali verse alibekile egameni leNkosi Amen. Siyaxolisa egameni leNkosi. Amen. Ya ukuba njalo into zabantu ziba nje. Amen. Ngoba ithe made bazalwane. Amen. Kodwa khona into emile izwi lika Baba uNkulunkulu. Sithola ukuthi la masifunda kwakunamadoda amabili ayizelelesi. Amen. Yazi livamisa ukufunda ngekhathi ethize amen kodwa kubekekile ukuthi angifunde wona lencwadi egameni leNkosi so lamadoda amabili ayezelelesi ngokusho kombhalo amen shothi lamadoda ayenza imisebenzi yokuba izelelesi amen ya ngithema ngithi mangifunda ngikhathazwe into eyodwa lokuthi laba bantu ethiwa izelelesi babe namagama amen kodwa sithola ukuthi abasabizwa ngamagama abo amen sasithola ukuthi ke yazwakala igama lika Jesu ayenabo esiphambanweni kodwa aswathola amagama abo amen into sithola ukuthi nje izelelesi amen sithola imisebenzi ababeyenza kodwa hayi amagama
Hawu amen. Lento ithi isono siyayiqeda i-identity. Hawu amen. Isono siyayiqeda i-identity. Lezi zelelesi sayizelwe abazali, sinomama, sinobaba, sinobhuti. Hawu amen. Ingane ithi mayiqanjwa ikhula ithi ngiphume esibelethweni iyaqala sekufuneka igama elihle abazoyinikeza lona ngangobhuku abayibuka iyiyo. Amen. Amen. Unesithombe esihle ukuthi lo muntu uzoba into ethile kusasa, bese mnikeza lelo gama kuye elikhethekile. Amen. Elikhethekile kusho ukuthi emayahamba ekhula eyithathela inqumo, athathe neyinqumo esi-wrong, ngoba inqumo ayithathayo zimlidele ekuthenini akaphelelwe i-identity bese aziwa ngomsebenzi wakhe, hayi ngegama ayelinikeziwe kubo. Hawu amen. Hawu amen. Kuyenzeka umuntu azale kuthiwa usibusiso. Akekho umuntu azale usibusiso. Umzali usuke ebona eprofeta, ebona kuyisibusiso kuye. Hawu amen. Kodwa uma ehamba eyethula kuba nenqumo ayithathayo, kancane uyadegrade ngezinqumo ayithatha yena. Hawu amen. Ngathi ufuna ukuyikhanyisa lezi zinto. Hawu amen. Hawu amen. Labantu babe namagama bazalwane, babeqanjiwe kubo. Hawu amen. Nawe uyabazi endaweni abantu akade benamagama amahle, kodwa namhlanje indlela abakhulunywa ngayo engathi abakaze baqanjwa amagama amahle. The reason why inqubo bayithathile baze babiswa, barecognizewa ngemisebenzi yabo, kanti wayengaqanjwanga kanjalo. It's just because kungena isono wasebizwa ngalelo gama. Hawu amen. Ake ngithaze kancane ningixolele i-disclaimer engiyifakayo. Ngifaka i-disclaimer. Isono ngiyibiza ngamagama. I-disclaimer leyo. Hawu amen. Isono ngiyibiza ngamagama. Ngoba umuntu mayona wona ngento enegama, aboni ngento engaziwa. Hawu amen. Right ke? Kungenzeka into umuntu aqanjwe kuthiwa noma sonto kuyalinganisa, kodwa into yabo iyabazali ukuthi lo muntu umuntu ozongena enkonzweni, basonke ukuthi umuntu ozokholwa, kodwa ahambe endleleni ahlangane nemgundatshana. Egameni lokuthi ngiyakuthanda, egameni lokuthi ngikwenze njani, egameni ngiyakuthanda. Kancane once yafika leyo nto endleleni ngiyakuthanda, kancane igama lakho liyadegrade ngoba sewuqale weswa vele lofikayo. Lithi iBhayibheli bazalwane, isela alizile ngenye into, alizile lizogweba bese liyabhubhisa into elife ngayo, lifika likhuluma kamnandi, lishikisha nezandla isela. Isela futhi mangakayitholi into eliyifunayo, linesineke isela. Isela linesineke. Sigebengu isela, shikisha izandla. Hawu mntakwethu, isela. Futhi olimini isela, olimini kakulenzela ukuthi isela engazi uthembe. Ungkhulu ukuthi kuzobe ngathi umfundisi mase esedlala umsela bakhe, kuzobe ngathi umfundisi. Kube ngathi umfundisi. Hawu kwethu mntakwethu, ngizokuzamela nje. Ngithengele isitimela, uzoyisamela ujantshi. Ngizokuzamela nje isitimela, thengele isitimela, uzoyisamela ujantshi.
lalela ushange usitana ama-ventilator kwayona uphuma ubhozo nakhona ukikala komi yabo ukade wawugudla umntakwethu uyezwa kwakhona usitayi washwa kuphuma kuyona i-ventilator kuphuma iphunga ngathi kwafela ikati 10 years ago umntakwethu my God ayisho le ntombazana ukuthi lalela webaba atshela uQhiphowe angivelanga esihlahleni lalela webaba ngizelwe abekhaya how Spudla yamthanda ngempela Spudla yamthanda Spudla Baba siyabhala phansi yamthanda Spudla thanda Spudla webazalwane baningi abantu abafayo bafuka ufobumbi abanye bagunyulwa abantu bakubo balenza imijondolo. Oh my God, ayikho into ebuhlungu ukuthi uzale ingane uyithole for 9 months uvuka nayo uyivikela uhlizithe ingahli ungasidli izithe ingahliwa uma ukhulelwe ngoba ufuna kufike yona emhlabeni. Make yafika sekwazi ukwasinyama ngethoshi sakantiwe kwazi ukwasinyama ngethoshi yase kwazi ukwasinyama ngethoshi walibeka wathi 1 ithi 2 wathi 3 ithi 4 ebuhlungu ngoba yazi ngabe esikhathini sanamhlanje akufa abantu abadala kufa ama-2000 kufa ama-2000 imlomo iyahlefuka sekathi amashalofu iyalenga ilengiswa izineva amakhuphe iyalenga imlomo. Awazi umtshela ukahle bo awuvali i-chest of drawer engathi kuvulekile vala. Awazi umtshela bazane siphila kwesinye isikhathi namhlanje kwesinye isikhathi bangawazi kuyashashota ngani ngoba bonke sebeyimicrophone kahleni ngoba usathane liqini athi umuntu ngoba efaka iwig efaka nensimbi emlomeni erujile bese usathane athi ungayibizi ngokuthi idosha yinzu thana yidatha. Umxolele nesumngamile angishintshiswa idlathi umuntu futhi idlathi ngiqhubeka khona umqinisa ngoba khomba ukuthi kunenkinga imangale mina ngithi kunomuntu othi hayi awungathaphisi hayi yazi ngiphelele wedatha awungathaphisi maka washona into kunebhoyana la ngamuka phansi mase khuluma ukushushushushisa komkhofu yini yona lento baze bathola ukuthi banamahloni isitha sibenzisa lezinto eziyihlazo bese beba namahloni ngokuya ejgroup yabo nokuthi lezinto kwathi uzazenziwa izalukwazi bese beyinikeza igama ngathi lizomitha kwi-standard sabo. Lalela inzu noma sewufakiwe inzu. Amen. Hallelujah. Ananisize nto Polish.
batshela ivangeli okuhlukana nesono. Uyabona umonakalo unjani emhlabeni? Betshela ngegrace, hayi grace, umusa. Yabo umusa kaJesu uhamba nembandela. Bosifazane mayibanjwe phinga, abamangaleli sebehambile. Uthi uJesu umshiya neze. Uthi baphi abamangaleli bakho? Bakushile mina ngikushile. Kwavela igrace. Wasethi hamba ungabasona. Go and sin no more. Lithi iBhayibheli akasenzele umusa ukuba sihlale esonweni. Kodwa ulosinqoba isono simkhonze kulungile. Mina ngizokutshela mina. Thathathi ngizokutshela ukuthi every priest that you preach will come back to haunt you one day. Wonke amaphristi ophulayo ayakulandela one day. Namhlanje ungalala uthi ulala nomzimba wakho ulale ube idili labafana kodwa lalela it will come back and haunt you one day. Uyabona njengoba bulala nje namhlanje njengoba bulala nje siningi izinto abantu abazenzayo namhlanje abantu bathwele banjani abantu abanye bayathunyelwa izinyanga kuthiwa abafuna intombazane abazolala nayo bakhipha ibhadi. Uyokhala uthi izinto azenzeke inkinga wahamba ulala hamba uqanqa imlenze walala nomuntu othwele. Kanti kuzilanga nomshado noma ingane ithi yahlala walala nomuntu othwele inyoka seyilokhu yakhoboza uthi siyahlala isisu inyoka ivele ikhoboze inkinga walala isinomi kanjani. Inkinga wathi utshelwa wayikhanda nomtshelo kwakhe ye ngimkhuluma nabantu abakhulu ucansi akulalelwa ifana injabulo siyakulalela injabulo iphinde indazaba akulalela injabulo. uNkulunkulu mayidala uAdamu wathi abasemdalile wamlalisa wadala uEva asizwa la ethi khona hambani nilale nijabule hambani nilale nithokoze manibhorekile hambani niyolalana. Never izwa lishoyo uthi zalanani nande. Inhloso yokulala ukwandisa umndeni emushadweni hayi emtipitweni. Awusizwa unesizungu bese uthi jala ngifonela umngane yasi nginesizungu ufuna nje ukuba nanto yokhetha isizungu sebhadini senyongweni ebabayo sithethe isizungu lapha kuzalwa bathi agreement ukulala komuntu kuhlangane esimene nesimene it's an agreement, it's a covenant. Wala nje uhamba ulala nje wenza agreement nema fluids amangaki uyofika unjani emshadweni wakho manga uyothola. Hey uyathanda bazana umshado uyathanda noma ngathi umuntu usayi fourth hand abathoyisa sorted uzawutshela sengu Messi so and so sengu Messi how bese ufourth wethu usaphelile ayifuna uvela uthandaze kakhulu uthi sekuba umusa kaThixo nje
mina ngaphenduka izono ibizwa ngamagama xole noma uthi wabizwa ngenye indlela kodwa la lemsebenzi engikhuluma ngayo iyo le eyenza ukuthi umuntu ashintshelwe igama kade negama elihle likhohlakale uzobizwa kuthiwa isitheliyani kuthiwa isifebe kuthiwa umangumba abanye bathi ayikho masusa ngcono mangibiza izono ngegama kunawe wena osenzayo uyabona mangizwa ngathi ngiyahlambalaza mhla wahambe uyowenza izono wonke abikhutha utheka ngiyahlambalaza manje ake ngishiye izono ngiyahlambalaza ngathi mase ngizoyibiza bese ngiyahlambalaza akuhlanjalaza mangisenza imupho ngcono khuluma ngosenzayo ngizothandaza abazalwane isono siqede identity yakho isono senza ukuthi waziwe ngelinye igama emphakathini engelona onkathu abazali bakho amen haleluya ya asidla besifazane insizwa nasinayo imikhuba yayo nayo imikhuba ishasot noma banemikhuba yayo babakwazi ukuba namasheke benamakhosikazi amen uthi lapha kwanande usihlala uhlala noRose uze vele nomhlaba bekhofoza amakokhala benko mase ekhaya uzophatha isikuka sengihabishe singenafishi ibhika angangeneki kube ngathula ngegcwele baleke nezinja baleke namakati baleke yonke afika athi usutho onandoza Sono singenga bazalwane ukhohlwa namavazi wawenza phambi kwabantu wathi sohlukanisa ukufa wathi kukuhle kodwa manje wafika la otikilani bephephusa ngenkobe sabo bephephusa lapha bazalwane ya banapha emajardini ya njobe ujabalutshele nina vele Kaberuja, baruchele mina. Yabaruchele nababongena mgogo, yabaruchele wena. Yani nenkope zabo sengathi umshado wekhwani wedele. Obade oshanela obhenzi nothi. Futhi avela kubamba lesingisi. Akhala kubamba lesingisi. I know Brandon. How Brandon? Bisa ngesingisi. Mase funa ukubamba kahle le nkophe zabo. Nomlomo ocobezela awazi ufake olive and oil. Yebo. Lishini Bible. Yebo. Ikhulumile ngabo laba benemlomo ocobezela. Ikhulumile ngabo. Ya, bakhulumile ngabo iBhayibheli. Yebo. Bange ngesingisi nawe baba. Osiyama unamgogodla. Unamgogodla. Oh, Rose. Khuluma kahle. How Brandon. In that direction, ngiyathatha phela baba. Kwami uzoba isikheliyani.
kwenye indawo wangibuza bathi uyahleka nje kodwa baba ngathi ngiyahleka nomngama ngihambe ngihleka ngitsitsitheka hleka nomngama funa ngihlanganisene nawe funa ngihleke nawe hleka nozwana nabo inomngama funa ngihleke nawe uspecial ngani shadelo mina ngithathile wasenza nje usukhathona yabona mawufuna ukuba Jesu thatha uJesu Jesu uzokwenza Jesu Jesu uzokwenza Jesu Jesu uzokwenza Jesu Jesu uzokwenza Jesu esasiyeshe kwasi kuJesu noma sabathi kufanele ngehlahla kusengashintsha the cross is sufficient isibambano siwanele isibambano siwanele iswala lalela abafelanga lakadebeleleza khona abafelanga khona ngenhlanhla kwasho ukuthi bayabulawa ngasemthini lalela neko phela yonakala emthini ngithi yonakala kuphi engathi angifunda iBhayibheli engathi ngibuka izitori kakhulu engathi nibuka uzalo kakhulu angitholisha ngathi ngithwala uzalo ngithwala unkunzi yazi ngitshela abanye abazalwane ngithwala abazalwane yazi avenisha yazi umuntu usuka strong umuntu okwazi ukushifta ashifte izwi likaNkulunkulu noma iphimbo likaNkulunkulu lithi malikhuluma naye akwazi ukulizima dunothi nabantu asebemphuza inyongo uNkulunkulu ethi akhuluma nabo uthi mhlawumbe uhlale ngesikhathi sesitori ubuka isitori noma ubuka ibhola ngoba abakhona mngakala amakhona yakhola adla yonke into ana yonke into bhola oletha story letha yakwasani amagesi amahle awusakhetha lutho amasopha yakwazi ibhola liyakwazi ukembula ngithenolo ukembula efonini ngiyophathisa lalela noma ungakembula efonini kube itechnology mawukembula uyakembula ya noma ungathi wena awubonakala ubamba iQ yokembula ukembula noma ukembula phansi kwengubo kembula lamakholwa ke awasali itori akhona ibhola khona yazi ke bengikulento ethi usuke usustrong ukwazi ukuziba into efika ngamandla kangaka ifika idala ushintsho kangaka uma uzokwazi ukuthi athi uma ingcwele hamba othandaza uNkulunkulu awumele ncane ngibuke nepenalty yazi akhona amaphola njani uma ingcwele kumhluphe uthi hamba othandaza avela athi akekudlulele sophi lo noma akekudlulele free kick ukethu uThixo ngamabona kuthi TV yalizonke abazona abaningi abagcwele ivesi bagcwele yonke iminako yaleliso ngitshela abanye abazalwane ngithiwa abazalwane musu kuyijwayeza ukuthi utholakale kuyo yonke into etholela emhlabeni ngoba into yokubulala uyobulala ukuthi uma usehlane ungasazitholi lezi zinto ubulawa ukuthi awuzitholi ngoba sezikujovile noma kungathiwa i-challenge obhekene nayo akabi yona yokufa kodwa uyobulawa ukuthi unama-hobbies amaningi akela senifuna
ngikwazi ukuthi ngiphile naleli ivangeli engishumayelayo. Mina nami ngisho evana ukuhlala nesono. Kwathiwa yihlathi. Kwathiwa yini le? Ihlathi. Ngiyangenza ngathi mangimaqala. Ngithi manje ngibona ihlathi leli. Leli ihlathi elimnyama ihlathi. Kodwa ihlathi elihle khipha abantu ezweni. Ngithi ke bazalwane. Indaba yonakala emthini. Ngiyothandaza. Ngithetha umfundisi athandaza. Yonakala emthini ensimini eseyide. Yonakala kuphi? Yonakala emthini. Kwabizwa ukuba kwathi makhanjwa asetshenziswa amagazi. Inkukhu nenkomo. Ayisetshenziswa ngithi. Ya ayisetshenziswa kwabonakala ukuthi ngeke azabe isisombululo. Ngoba ifa likhishwa ngelinye ifa. Konakala emthini kufanele kulunge emthini. Konakala emthini kumele kulunge emthini. That is why intombazane noma ngathi uyahlatshwa kubo iphuma isiphandla simanzi ngoba igazi lela lihlatshwa alisange lalungisa lutho. That is why abantu bekhonza amadlozi ekhaya bewakhonza amadlozi kodwa uthola ukuthi usabhuza ngathi secretion kuyazalwa kodwa amadlozi ayahlatshela. Why? Igazi lelwane azange lilungise kwathi ngekumuthi. Lalela ngiyothandaza. Lalela. Amen. Hallelujah. Kunezinto mawubuka moya engadingi nevesi sixoxa nje sothandaza. Umuntu engafika ahlale emoshwali for 7 days. For 7 days. Ehlele kuphi bazalwane? Ehlele emoshwali 7 days. Ehlo eyes. Umudla yakhe. Umudla eyes. How? After 7 days, abambathisa emoshwali. Usegodola esengaphandle kwele kunjani. Usegodola, usefuna ingubo. Oh hallelujah. Yonke lento bazalwane ukuthi usuku uSathane wazwaqeda identity. Indaba isalunga bazalwane. Emthini la kwakhanye wakhona uJesu indaba isalunga noma ngathi wasekonakele kodwa umuyisiphambano sisesufficient. Isiphambano sisakulindile mawungaphenduka uphenduke njengezelelesi uthi wenkosi kawungikhumbule embusweni wakho. Uhlala 4 years. Mina ngazi ukuthi umuntu mayedlula usuku nosuku ngaphandle mayedecide ukuthi fasting. But la abantu abasebadecide ukuthi fasting. Ungatshiwe wabekwa for 4 years. After 4 years uzosetshwase pushiwe kuthi ulambile. Onjalo after 4 years. Nakhona kahle kudla abantu. Imphuphile nje efake leli phinifa lakhe wathi ulambile kahle. After 4 years. Ngoba ke ulambile. Thatha inkomo yonke namathumbu, thatha nenyawo, niphe umgodi, nimbe. Bese niyakhuluma mathangejiji, siphapanyoni, sisu siyaduma, ulambile, sesiyaphakela, thatha yonke inyama, nithi wona mahlo. Siyathandaza. Nayi inhlanhla enzeka kuleselelisi. Inhlanhla ukuthi kufuneke yofa. Kwathi uyofa eduze kwendoda ezolungisa umonakalo. Kwasho ukuthi uzofa eduze kwegazi elinqabile. Saphakamiselele soqala. Ngoba kuyenzeka umuntu aphakame nomefa. Abe ne pride nomefa. Saphakama.
sokuqala sathi mawuNkulunkulu sesingisi sindise nathi akekho akaphawi athi Nkosi ngiyacela ungisindise ngoba uphakeme kunabantu abaphakama namasebefa baphakame awufelanga la kade ukhipite khona awufelanga la dodza khona ubugebengu awufelanga la kade ulakho nengane zabantu ungayikhiphele lutho uhamba uzalisa uhamba ukhamsela wangafela lapho useduza kwasimakade lama lentente kodwa akuzomenyezelwa igazi elinqabile phakama bese uyaphakama saphakamiselelisa sathi mawuyinkosi sisindise nawe sisindisa nathi uhlula ukwehla ngoba bakhona abantu abazofa bebulawa yipride bebulawa ukuthi baphakeme babulawa ukuthi bayazazi una pride yini ufa ungena Jesu ungena uNkulunkulu phakathi sesinye sasithi sathi wandoda yayo mesama uNkulunkulu yayo lo muntu ugwetshele lo muntu akanadala thina sigwetshwa ngokwamatala ethu wamsebenzisa kahle lobelele sibakhe wamshiya uphululo wakho wamshiya esiphambanweni ngoba kukhona abazokushiya la entendeni ngoba intshontsho uhlakaniphile my God wamjike lalela uphululo lo utsotsi isigebengu lo bugebengu bakhe wamsebenzisa on his benefit wakuzuza uJesu bathi wena fela matala thina sifela matala ethu lo akanatala wamtshela wamlakaza njengoba abanye ungeke ufuna ukuthatha uJesu abayokulakaza bakulakaze baphenduke ngomlindelo wakho yazi kulabo abangafuna ukuthatha uJesu ngesamshomo wakhe ophululu lapha babekhokha bonke impama benza imkhuba nayo beyipholisha nayo kodwa wamseduze wasimakade wathi uyini lo wapheka usimakade wapheka lophululu wapheka usimakade wapheka uphululu wapheka usimakade wapheka uphululu wapheka my God lala wabona uThixo belengayisifele asiyathandaza wafike wabheka wathi noma ngathiwa 20 years sigebenga naye kodwa bengimbona lemthini akayekwa bengimbona lemthini akasiwa bengimbona lemthini umalungisa bengimbona lemthini uyakoka bengimbona lemthini lalela wathi thina usifanele hayi engathi kwaba nesilence esiphambanweni akubane thathafona kuba nendoda ilala ngomzuzu wokugcina Nkosi sungikhumbule embusweni wakho akushiwanga ukuthi ubufelelane ubuthakelane ubusaliselane ubuyishintshelane impela kwathiwa namuhla ngisoba nawe lalela nawe bawungaba nesaselelesi esahlakanipha ubelele sibaso basebenzisa namamsusu wokugcina wathi ngingamane ngilahlekelwa abangani kunokulahlekelwa inkosi ngingamane ngilahlekelwa ophululu kunoba ngilahlekelwe usimakade wathi inkosi siyathandaza uyayazi impilo yakho siyayijoza ngokodini ukhona nomngane wakho njelana amaqiniso nidonsana ngethishe manzi niyakhohlisana anitshelani iqiniso bawakujikela namhlanje phelele kusimakade Inkosi sungikhumbule fundisa umjobo Nkosi sungikhumbule embusweni wakho sawuthathele uJesu uyena namandla ngeke
ambuza amacala, ngeke ambuze into eziningi, ngeke ambuze ukukhusula ingane engakhe, ngeke ambuze ukuthi lalela wawedliselana madoda, ngeke ambuze ukuthi lalela njengoba ukhalo lwakho selusemalibeni, ngeke ambuze. Kodwa mawuzobheka uye uthi Nkosi kawukhuphule embusweni wakho. Fundisa umthwalo. Nkosi awukhuphule embusweni wakho. Nkosi kawukhuphule embusweni wakho. Wesimakade kawukhuphule embusweni wakho. Asimbonge kakhulu bazalwane uNkulunkulu osekhulume ngalendlela akhulume ngayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu okhulume ngendlela akhulume ngayo. Haleluya. Kuliqiniso bazalwane ukuthi umuntu ayikho indlela angenza ngayo ukuthi ahlangane noma besembusweni kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi ahlangane noJesu. Ngaphandle kokuthi ahlangane noJesu. Kukodwa umfundisi wami ukuthi ube sesontweni, waziwe esontweni, ube neminyaka esontweni. Kodwa iyodwa into eyenza ukuthi umuntu aye ezulwini hayi kuba sesontweni. And lezi zinto ekukhulunywe ngazo abantu abahleli kuzo ekade ibizwa ngamagama, iyodwa into eyenza ukuthi umuntu angabi kuyo noma angatholakali kuyo. Ayikho indlela engenza ukuthi ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ungabizwa ngesifebe. Ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ungabe isela. Ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ungabe ikruga. Ngamagama ngathi ayanyanyiswa kade ubizwa ngawo, oyizinto zenzayo, onamahloni ngazo makhulunywa ngazo, kodwa tholakala ukuthi uyatholakala kuzo. Ayikho indlela ongaqebuka ngazo kuzo ngaphandle kokuthi uhlangane noJesu. Ngoba uJesu kuphela oqebula umuntu ezonweni. uJesu kuphela oyikhambi. uJesu kuphela okwazi ukuqebula umuntu ezonweni. uJesu kuphela okwazi ukunyatula umuntu. Ungangifakazela ukuthi ekhaya sekufika inyanga ngenyanga uzozanywa ukuze usuke emahlazweni. Abanye badanga ijiki basibathela ngenyongo, kodwa namhlanje basadanga ijiki. Abanye kuze kwathathwa imali, kwathathwa ishumi laphosa emsamo, kwathiwa haliphosela emsamo kuzobiyeka utshwala, akazange abuyeke. Abanye bathi bayophalaza olwandle kuthiwa bazobiyeka utshwala, kuthiwa bazodlwana amadoda, kodwa sidile namhlanje usakhona emadodeni. Webazalwane, noma ungagqoka izintambo ezimhlophe nezimnyama, ngeke uzuphume kulezi zinto kuzobishe kuzo, lezi ezikhalisayo uma usukuwedwa ngaphandle kokuthi uhlangane noJesu. Kuze kufika inyanga mayifika ibhale
izifaka isiphambano yabo ihlebelo kuba nasi isiphambano kodwa ngoba uyinakile lento ngakusasa kisho 10,000 kanye nenkomo ngakusasa usabuyela kona madoda usabuyela kuzona intombi isolution nje njengoba useyilungaka silethe uJesu uJesu nomusa uJesu noma ngabe kuthiwa usuyibunga ungasayiboni wena kodwa uJesu uyakubona noma ngabe kuthiwa usuyibukela phansi uyibona ukuthi awusenalo igama kodwa uJesu unegama lakho kuye noma kade usuzazi ikhona lento yokuthi yabona abazalwane ikhona lento yokuthi mawusuphakathi kwabantu uzibona uyintombi yakwenu kodwa mawusuwedwa uyazi ukuthi uyabheka ikhona lento yokuzazi mawusuphakathi kwabantu uzuzame yabo uzibopha uzame kodwa uyazazi wena ukuthi lonto ozibopha yona uzibopha into engekho akukhona ukuthi akusekho lutho kodwa uJesu uyabuyisa uyabuyisa angabuyisi nje ube njengokhozi yebo nje basenze indaba yokhozi ukhozi uma sekubuye inzipho zalo alugethi mase kuthatha ichwane uyabuyisa uJesu uma ikhona la phakathi kwethu othi ngiyamdinga uJesu abe isihlengo abe isiphephelo sempilo yami alikho elinye igama elinikezwe abantu namkhohlwa khona into engekukhuluma eshuma ngalelo gama ngalolo lithi alikho elinye igama elinikezwe ebantwini abantu abangasinda ngalo mayikhona usho njalo uthi ngiyamdinga uJesu nami yabo ayiqalanga mfundisi Tazeli ebufundisini njengoba kuthiwa ngumfundisi namhlanje kodwa yaqala ekuphakamiseni isandla yaqala ekutheni umuntu abe isilima phakathi kwabantu abahlakaniphile aphakamisa isandla njengesilima phakathi kwabantu abahlakaniphile uma ekhona usho njalo uthi ngiyamdinga uJesu empilweni yami phakamisa isandla sakho ungabi namahloni awenzele abanye abantu uzenzela wena ngiyamdinga uJesu empilweni yami phakamisa isandla sakho mfowethu ungabi namahloni ikubusisa inkosi awulenzi iphutha lento yenza futhi awulahli siphakamisa ungasehlisi siphakamisa kanjalo abona ukulahla nathi saphakamisa isandla ikubusisa inkosi siswami ngibona izandla ziyaphakama kungazuthi kwamahloni sobuza bowenzala entendeni bowenza into right bazoyibona futhi bazoyibona ikubusisa inkosi ikubusisa nawe siphakamisa kanjani izandla zenu uyabona uma usukwenza into right futhi abantu ngakuzubenzela utho yabona umuntu oyivile uhlelule kuthiwa avelana uthi uyavuka uyasebenza kuthiwa aveze into esebenzayo uma ukhuluma kuthiwa bekhuluma uma uphakathi kwabantu abakhuluma ungakhuluma kuthiwa aveze enza ngcono nje lo uhlele thule esibuka sikhuluma so ngeke ukwenzele lutho abantu mayikhona umuntu othi ngiyamdinga uJesu ungabi namahloni awulenzi iphutha kuhle ukulahla ngokuya enkosini kuhle ukulahla okanje bazalwane kuhle ube isilimo ukuthi ube isilimo enkosini mayikhona umuntu othi ngiyamdinga lo Jesu phakamisa isandla sakho ungabi namahloni lento le bazalwane iyamusiza umuntu akekho wazi ukuthola umuntu ngaphandle kaJesu njengoba sibona sikhona sithole uye njengoba sikhuluma asikhulumi ngokwethu kodwa sinagaye uyena misana bekhona uthi ngiyamdinga lo Jesu phakamisa isandla sakho bekhona umunye ngiyamdinga lo Jesu phakamisa isandla sakho nasandla siyaphakama ikubusisa inkosi swami ikubusise inkosi phakamisa nomunye uyazi omunye uyaqala ukuphakamisa ithabiso sekusuka phakamisa umngane wami kusobe ngathi siyadudana kwasikuhle lo kududana lo kwasekuhle lo kududana ikona okufunakalayo mayikhona umuntu othi ngiyamdinga lo Jesu hawu umntanami leso sandla leso sibalekile siphakamisa ungabi namahloni ungathathi ukuthi umncane umudala kabi uJesu uyakufuna mayikhona umuntu othi ngiyamdinga uJesu ngiyamdinga lo Jesu